Hey, akazi mina ukuthi ipoki zibumzondani umuntu weyinyanga. Khona abantu abayinyanga labaphatha amaketanga, uyabona, nensimbi eyikenqeselayo, kodwa ipoki ayibafuni ngempela labo bantu. Ngelinye ilanga khona inyanga yakaMchunu, yabo laba abanezimpandla eqala la isiyophuma emuva la njalo uMacingwane. Sihambe uMacingwane, sazi umalume wayemthathe phethi malume, kodwa hey uMacingwane ngimthembi, kodwa ke ngoba ngimnika uMasondo, uMasondo kwakwenye inyanga yangapha endaweni yakaNgwanya, ethi hayi kuthiwa uMacingwane impela hayi ipoki impela ngalamaketanga akhe uyayifasa ithule zithi tu uyibophela ndawonye naye uMacingwane impela uyasho ukuthi hayi ngofike ngiyifase ngawo amaketanga manje inkamalanga le iphethe amaketanga iphethe lale ntambo lenkulu le yona ngazi kuthiwa yini sekhothi igama lexuba imbala nento zakhe lezi ayishunqisayo-ke iy'bunge lezi. Athi umalume kodwa sambe ngoba phela ngimnika uMasondo, ngeke umuntu wakithi edlale ngami, athi umuntu uyakwazi ukukhipha imali eyipoki kade engakwazi ukuyikhipha. Sihambe nenkunzi ingengelezi le enesibuko seyinyoni, hayi ngiyakutshela liyashisa ilanga. Yabona uMacingwane ngoba ngijwayele ukumbona ngoye ngilishuthele mhlawumbe futhi uzobe khona emngcwabeni kamalume. Hey uMacingwane sihambe naye, uma sifika lapho uMacingwane eshisa iy'bunge lezi ayibekela amakhandlela akhe kubulayini. Athi umalume ake simele kude mshana singasondele eduze ukuze simnike igephu, kanti useyipopolile umthetho ingozi ukuthi lo muntu akayazi lento ayenzayo. Yazi kwavele kwaba mnyama ngathi khona umuntu ovala ikhethini. Maqala ukuthi kuyakhanya nangu uMacingwane useboshelwe ehashini, useboshelwe ehashini, nali ibhunu lihleli phezulu ehashini. uMacingwane uboshwe ngamaketanga akhe nentambo yeye limhudu lakhe ikhehla lebhunu. Ngenhla sokuthi wathi vele uMacingwane enjalo, wathi umalume mshana asiphele endaweni uyabona khona-ke manje siyaphuma thina siyamemeza uyabaleka uthi sukungishiya mthetho, uthi umthetho hey udakiwe yeyi lamuntu lamuntu likhehla ngehashi shuthi lamuntu lomkhethe ngaphakathi siyamuzwa uyamemeza lathi limchithela ngaphandle ngehashi ungathi uthelwe ngoflawa kuvela amehlo kuphela ukuthi umuntu uma limjikijela ngaphandle ngehashi eqaqeka emakethangeni bese lihashi lisondele kuyena lifike ngonyawo limuthi qwala phezulu. Yeyi saze sakhatha phansi ukuhleka manje into ehlekisa kakhulu unesibazi sonyawo lehashi laphezulu namanje sisakhona engaze ngahalela ukuthi efike emncobeni khona kuzonhluthela namanje sisakhona leso sibathi sonyawo lehashi akacabanga ukuya emgedeni akayikhulumi nokuyikhuluma lafele lathi nje ihashi lathi qala empahleni kwasala unyawo nje. nje esaboshiwe ehleli phansi likakamhuduli ikhehla uthi umalume asiphele endaweni yabona konakele. Yeyi, uyamemeza uthi hayi mthetho msalungishiya uthi umalume udakiwe. Eyi bafethu, ayikulungile, ayikulungile shaphe.